kufanele nawo qalayo kuba nathi understand lo nkulunkulu esikholwa uye, ngoba uma singezokunikeza yena kuqala unyaka uthi sizohamba nawe uhamba nathi uhleli ngesinqe sodwa. Lo nkulunkulu esikholwa uye uyayigcina insizwa ngempela. Siyahambisana bazalwane, ayikhona le fashion esikho. Yazi ukuthi khona abafike usuke yedwa kubo kweza la iRes, ithi lokuqaliwe the last 2 weeks bebakhona, usekhona nje lokho azomenzela iqanda ekuseni. Angimazi ukuthi uhamba ngasikhathi sini, cha kwenzeki la ekhaya. Insizwa iyahlala ihamba iqonde, because uma efika uJesu uhlela izinto ezingahlelekile empilweni. Impilo yanamhlanje yenza ungakwazi ukuba nensizwa nobaba nomama nogogo nomkhulu. Uend up ungakwazi ukuthi insizwa yiphi-ke la, ngoba lensizwa uyithole namazinyane ithi ubaba, kodwa ingeyena ubaba ngokwesigaba, kodwa ngokwekwenzeka isiwubaba. Nasekukholweni uJesu uSathane useyifakile lento ngaphakathi ukuthi yize uJesu esindisile, kodwa bese siyahamba sibe utitana ngaphakathi. Funda kusaba verse 1 no verse 2, Romans chapter 12. Sizofunda bazalwane baba seRoma 12 siqale ku-verse 1. Isihloko sithi ukuhamba okungcwele. Verse 1, ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka uNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. 2, ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Amen. Ufuna ngale lakho liphethe ngiyabonga sibaba. I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Siyabonga bazalwane, uPaul ukhuluma nabazalwane. Akithi eRome wayinabazalwane njengoba lisho kahle isizulu lithi kwabaseRoma abazalwane, kwabaseFesu abazalwane. So ke ukhuluma nabazalwane uthi ngiyanincenga bazalwane ngesihawu sikaNkulunkulu. 1, ukuba nina bazalwane ninikele imizimba yenu, ibisele imizimba yenu ibe umnikelo ophilayo, ongcwele, othandekayo kuNkulunkulu. Kusho ukuthini ukunikela? Leli lesingisi lila lithi you present your bodies. When you present something, uyidlala yonke ukuze audience upresenta kuyona i-understand lento ipresentayo kubona.
umzimba wabo ongcolile ngembuzi. That was the presentation eyayenziwa before kufika uJesu. UJesu safika wanikela yena ngomzimba wakhe kuqala, wanikela kuNkulunkulu ngomzimba wakhe, ekhombisa ukuthi nathi ukuze siphila kuNkulunkulu kubizwa ukuthi asinikele ngemizimba yethu. Yazi ukuthi-ke ikhona lento eyenzakalayo, abantu banikela ngemizimba yabo kwabanye abantu. Hayi, kujwayelekile ayifethi manje kube nama-stories awu-2011. Hayi, ama-stories awokuthi nikele umzimba wakho kimi nami nginikele owami kuwe. Izwi lenkosi lithi akube umnikelo ongeyona ingcuba. Niyayazi ingcuba? Ingcuba inyama yenkomo noma imbuzi ezifele. Ngokujwayelekile ingcuba ayidliwa amakhono. Kithi engadliwa ingcuba ngoba izifele. Angazi ukuthi kwakusukela kodwa kwakushiwo kanjalo. uNkulunkulu amakholwa namhlanje ayamdlisa uNkulunkulu ingcuba. Amdlisa kanjani uNkulunkulu ingcuba? Anikela uNkulunkulu namhlanje sizokhonza kuhle. Sikhonze sithi haleluya, glory glory. Siqede ukukhonza kuye emuva, umuntu ushiya izinto zakhe ngemuva. During the week from Sunday to Saturday umzimba wakhe wenza zonke izinto ezenziwayo ezweni esiphila kulo. On Sunday alinde ithuba lofakazi. Ngiyabingelela abazalwane, ngisindisiwe, ngiyamthanda uJesu, ngiyamuzwa uJesu. Are you giving uNkulunkulu umzimba ongcwele? Are you giving uNkulunkulu umzimba opheleleyo? Are you giving uNkulunkulu into ephilayo noma umnikeza i-second hand yethu? Kune-presentation kunikelwa umzimba ube umnikelo. Uma umzimba kaSipha ewunikele kuKristu, kusho ukuthi uSipha akasenayo icontrol kulo mzimba wakhe ngoba unikelile. Niyayizwa le ndaba? Okuthi uma efuna ukusebenzisa uSipha lo mzimba wakhe kumele ayokela kulo awunikele kuye. Afunde Romans chapter 6 verse 12. Ungasukile ungalibambeli uSipha yedwa uzifunda. Kubalulekile ukuthi siqaphelisise. Funda baba. Romans chapter 6 verse 12. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo, nize nilalele izinkanuko zawo. Nathi ingozi, makungabusi ukona emzimbeni wenu ofayo. Lithi izwi lenkosi asunikele ube umnikelo ophilileyo kuNkulunkulu. Kusho ukuthi ukuphila komzimba wethu kuNkulunkulu. Ngesikhathi sunikela kuNkulunkulu, sunikela kumuntu ophilayo, sunikela kumuntu okwazi ukuthi awuphilise umzimba wethu. Uma singakwenzi lokho, umzimba wethu sunikele kutheni. Yazi ukuthi umzimba wethu nesona ukwazi ukuhlukaniseka. Bese ngixoxela indaba uzohleka.
ngathi ngikhuluma nawe amakhehla nje amadala angangami kanje qhamuke ingane encane umzukulu wakhe kodwa vele abona intombi athi awuguga mzimba sala inhliziyo yini indaba umzimba wakhe noma ngabe usugugile inhliziyo ayikakagugi ngoba ingaphakathi ivikelwe yimbala iyona lena thawuguga mzimba noma ungaguga bhokiseni ngaphandle kodwa wena inhliziyo ngoba ungagugi kusala ukuthi athi ngoba ngakafi ngene ethuneni so umzimba womuntu ufile irrespective ukuthi ungakanani ngokweminyaka nokuthi physical unjani uthi noma ebona ukuthi akakwazi ukuphakamisa isandla abesekhipha bayibheka kahle le ndaba abantu bezulu bethi bhavu ntombazana labo bhavu babeqhamuka kubantu mabesemalolini uma sesihlangana nale ntombazana ekhoneni useyasaba akasazi ukuthi uzothini umzimba wethu ufile ngaphandle kaNkulunkulu so kelithizwe lenkosi lo mzimba asunikele kuNkulunkulu uma sesunikele kuNkulunkulu lithizwe lenkosi kwenye indawo imizimba ukuphila kwethu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu uma sithatha imizimba sinikele kuKristu we are looking ukuphila kwethu ngisho uSathane kulinga kumele yongqongoza lapho nokuphila kwakho khona manje wena izolenda yini edala ukuthi abazalwane bakholwe bawo it's because ukuphila kwabo kula emaphaketheni abo bahamba nabo ufike seyabe sepapa nje out of the blue umzalwane seshithi step nje kwenze njani hayi khona amagwegwana sewabonile because ukuphila kwakhe kukuye kodwa uma ukuphila kwakhe kufihlwe noKristu uthi akumina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi therefore akakwazi ukupractice izinto uKristu angazivumi empilweni yakhe abakuthi kuyingozi ukuphathela lalela try me hamba withdraw 500 rand no 500 rand make account yakho withdraw nje uphathe and tell me ukuthi uzophatha insuku engakhi mina akakwazi ngiyitshela anga withdraw 500 rand ungawazi ukuthi ngizowenza ngeke ngifike ngisho kwami uzobungasekho osibange imali total kufanele ngilende kulo 500 rand ngingakuhlelelanga lokho uma uthatha le mali ewucash uhlala nayo ungazi ukuthi uzoyenzani uzoyisebenzisa without stress then ubese uba nestress usuyisebenzisile niyayizwa le ndaba injalo ke impilo yomzalwane athe sefikile kuKristu abese yamnikisela uKristu athi impilo yami onovabangazi uzosithola sosenkingeni ongazi ukuthi ungene kanjani kanti ungeniswa ukuthi vele ondikhiza uwe kodwa ke uma singathathi imizimba siyinikele kuNkulunkulu ila sizoba neqholo uthi uNkulunkulu mangabe eqhamuka isilingo so number 5 uvela kunikeza ayi uNkulunkulu uthi unfair ngesikhathi ngokolimi lana umnikelane umuntu imbuzi ebale ekseni uNkulunkulu uyakwenza njalo usithembisile baqhamuka isilingo esilingana nawe uNkulunkulu vela kubhansela amandla angaphezulu ukuze mangabe ukuthi u10 uzokunikeza nanga 10 kube u2010 ngamanye amazwi there is no way la kufanele khona umzalwane awe ahluleke ehlulwa isilingo uma ehamba noNkulunkulu uma impilo yakhe inikezele kuNkulunkulu
because ngesikhathi uNkulunkulu uzovele ehlisa amandla akazukuyoda ungena yo-withdraw afake iphini. But iphini is controlled by uSomandla ngempilo yakho. Kwenzeka kanjani lokho? Verse number 2. Uthi ke ningalingisi. Do not conform to this world. Uthi ningalingisi lelizwe. Iliphi izokhulunywa ngalo? Ngoba kungenzeka ukuthi into esiwisayo ukunga-understand ukuthi kukhulunywa ngaliphi izwe. Kukhulunywa ngeSouth Africa noma KwaZulu Natal noma ePinetown noma kuphi. Kukhulunywa ngaliphi izwe. Uma iBhayibheli li-refer to izwe umuntu. Uyizwe wena siba. Izwe. Yabona lo mbonayo. Izwe la ngempela. Oh, why lithi izwi kaNkulunkulu do not conform to this world? It's because this world iyona ehamba ikukhombisa lelizwe leli njengoba linje linamehlo liyabona. Ubona ngoba bathi abantu mabekhuluma bathi asiyaza ukufundisa hayi kodwa manje iyasixaka lento yasesontweni amantombazana amamba washada kodwa bekholwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu engawathandi wona ngoba emami bebethi abazalwane bayaboniswa. Akazi soyiphendula engishoyo ukuthi lelizwe lithi izwi lenkosi asingalingisi lona because lelizwe linamehlo. Njengoba linamehlo liyakwazi ukubona into eliyithandayo lona. 2 li-refer izwi lenkosi ezweni, the country where we are, esigodini la uhlala khona, ePinetown, wherever la kunenqubo. Angingathi inqubo noma ngithi ama-trends, izinto ezijwayelekile ukwenzeka kulelizwe. Bathi mfethu ukwazi ukuyohlala eresi, itayima lakho alikho, i-olet lakho alikho, ubani ozokushayela umthetho, obani bona lapho uyababone yini mase kuwo-12 ukuthi ngempela bayayiphila lento. Ngisho kulelizwe siphila kulo. Ngaleyo ndlela ujustify ukuthi fanele abe nonani eduze kwakhe. Lelizwe izwi likaNkulunkulu lithi thina asingalilingisi kodwa senziwe ingqondo yethu iguqulwe yenziwe ibentsha ukuze sikwazi ukuhlolisiswa kuyintando kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi akukholeki kahle ingqondo yomuntu ingasethenziwe. Khuluma kahle ukhuluma njalo. Abanye bathi uma sebefundile bazibona ukuthi abasafanele ukukhonza uNkulunkulu because sebefundile Nkosi yami. Ingqondo yabo isi-empowerishiwe. The empowerment osuyitholile, the knowledge osukuyitholile yokuthi ukwazi ukuziphilisa emhlabeni, yokuthi ukwazi ukuthi uma uya ku-ATM ufike utokoze uthole something, but akuyona yokuthi uNkulunkulu akayena uNkulunkulu. Iyadinga ingqondo ukusetshenzwa. I-transformation i-process ayenzeki njenge-event
ngicabanga ukuthi iyona lento esidalela inkinga, ngoba uma umuntu ephakamisa isandla ethi ngiyamkhetha uJesu, lithi izwi lenkosi ovuma ngomlomo wakhe akholwe ngenhliziyo ukuthi inkosi uJesu Kristu uyinkosi uyakusindiswa, ngilisho kanjalo. Aphakamisa isandla athandaze lo mthandazo, sithi nawo ususindisiwe. Akithi sisho kanjalo. But ukusindiswa kwakhe akuyona isehlakalo sosuku noma se-hour. Kungenzeka umthandazo usithatha 3 minutes sekuphelile sithi ususindisiwe umzalwane, kodwa kuthi ngaqedwa lapho bese kuthiwa-ke bonke laba bazinikele uma sebephuma babonane nokhanyo babhalisa amagama abo nama-contact numbers abo. Kwenziwelani? Kwenziwela ukuthi manje labantu they've started the journey yokusindiswa. Sekumele manje sohlala phansi ukuthi uma umuntu esekhetha uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi, akakhulumi kanje, akahambi kanje, akagqoki kanje. They understand le ndaba? I-process. So i-transformation yengqondo ibiza ukuthi umuntu uma sefikile kuKristu Jesu akafuna ama-resources azophakela ingqondo yakhe ibe compatible kuKristu. Ngikhuluma language esizwayo. Because into edala ukuthi umzalwane ahamba athi isithayimeni ingenxa yokuthi ingqondo yakhe ayishintshiwe, iyona hamba ethi ibazivele bayiqhamuka ngaseka abathayi siyarara la khona esingehlanga emthini kusho ingqondo yakhe. But once ingqondo yakhe yaguqulwa, yakwazi manje ukuhlukanisa ukuthi ngoku kaNkulunkulu akashongo uNkulunkulu ukuthi isihlahla nesihlahla ofika kuso kufanele ukuthi ufike ukhama ama-fruit owafika khona. Basho kanjani? Hhayi, asikhulumeni kahle. La emajardini la kuney'thelo ezahlukene. Ekhaya kithi kwaPhiya elokishini asiyene elokishini. Ngeke ngiye kwelapho ngoba uzothi ngikhulumeni ngakho. Kwelakithi ekhaya kithi kune-passage, kwakunesihlahla sikamango esikhulu ekhoneni. Igenge mase yehla ibuye esikoleni untshontsho umango wasekhaya. Sesibonana nabanye wayesasinabo ethenshiyari uthi mfethu kini lapha isasuntshontsho umango walapha nomnandi umango walapha kini. Awuvumi isolo uyangixoxela ukuthi nalo untshontsho. So-ke akusho ukuthi ngoba kunomango kaShelembe wena ulambile sekufanele ukho umango wakaShelembe ungenayo imvume yokukha. Akithi kunjalo. Kodwa manje into edala ukuthi umuntu ayiqonde leyo nto ukuthi ingqondo yakhe isebenza ngendlela efanele, ikwazi ukumtshela ukuthi awunalo ilungelo la, dlula. Unalo ilungelo la, awukwazi ukukhuluma la, ungakhuluma la. Ileyo nto ekwazi ukusiza umuntu. Kodwa udriver wayo yonke impilo yomzimba womuntu ingqondo. Uma ingqondo ingashintshiwe, uJesu, the next thing umthola useyabethi azikakulibela hayi inkinga. Because noma ngabe befika bethi hawu le ngoma kodwa Nkosi yami Jesu
lokhu kuya njalo. Ngiyakuxoxela, ngitshela wena. Ngoba labantu abawu-2 engizohlabelela ngabo, ubathanda kabi. Ukuthi baqaphele labantu. Izihlo zami zihlangene ngami, abangane bami sebekhuluma ngami, bafuna ukuyikhipha lento ingene kimi. Ngithi hayi izihlobo zami sezihlangene ngami, abangani bami bona bakhuluma, bafuna ukuyikhipha lento ingene. Oh, ngithi hayi, angithi ihlobo ezihlanganayo zithi lo mfana kakunene usekhulile, kodwa sibone kunene ukuthi kwenzakalani. Hayi mina naye imbuzi emhlophe, ake simbambe simbelethise imbuzi. Kusho ihlobo. Abangani laba abathandwayo ke naba abantu babangani. Yazi ma uma sebekhuluma ngawo bazobe bengaqali. Vele umsebenzi wabangani ukuthi bahleke omunye umngani uma eye etoilet. Ngesikhathi ebuya sebeyahleka. Lezi ke sivulela inqindi lezi. Sakusephetha ngizodlala le. Bathi bayingozi abangani. Zingozi ihlobo. And yet ihlobo awukwazi ukulahla ungabi nazi ihlobo. Kodwa yiba nehlobo une-understanding yokuthi wena ungubani, ukuphila kwakha kukho kuwe. Noma sebethi kwenzakalani uthi hayi khulekani bafethu, niyojabula ngolunye usuku olufanele. Ngoba ingqondo yakho was transformed. uJesu wayisiza, wayenza wakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Siyam Jesu. Uma si-overlooka le ndaba yokushintshwa kwenqondo, uzoba nenkinga. 1 Peter 1:14. Gijima siphawu wena uzofunda. Ziningi izinto ezenzakalayo ukukonforma, ukulingisa. Abangani bathi mabevakashelana, thina isikole esidala ke thina ume isikole esidala kwakukuthi ke manivakashela ubra wenu nazi ukuthi ke ubra wenu akanayo unana, mina ninonana, bese niyamphathela isipele. Kodwa uma sesikholwa singabazalwane, ingqondo yethu iguquliwe, asikwenzi thina lokho. Noma bekuphasela awuyamkeli phasi, ngoba wena ingqondo yakhe iguquliwe. Number 2, ngesikhathi beza bakuvakashele eresi yakho bawu-5 wena uka-6, yini ungaboni ukuthi usegebhile? Ngoba njengoba bewu-2 plus 1, u-1 uzohlangana nomunye u-1 bese kuba u-2 abathathu. Yini ungaboni? 1 Peter chapter 1:14. Njengabantwana abalalelayo, ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. Akithi nayizwa kahle le ndaba isiZulu. Ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. Kusho ukuthi sikhona isikhathi esafika empilweni yomuntu
la engazi ngoKristu angithi. Uma ke manje sazi ngoKristu esenoKristu lithi izwi lenkosi musana ukulingisa. Uthe uPaul la uPeter lo angithi. uPeter ukhuluma nabazalwane la. uPaul naye uthe ningalingisi nina lelizwe. Kodwa nina nikuqulu ingqondo yenu. noPeter uyamfakazela ukuthi musani nithi seninoKristu kodwa bese nivumela inkanuko zangalesa sikhathi naningazi. Angikhulumeke practically bese siyavala ngegama lenkosi uJesu. Ngoba sebathi kukhuluma isiGreki. Nina nifikayo la e-university ninelungelo lonke lokwenza nithanda ukwenza uma ningenayo uKristu. Siyamzana bazalwane. Ufuna ukudaba uzodaba. Ufuna ukukhipha uzokhipha. Khona enye indawo ke basazonitshela ngaleyo ndawo la sihlangana khona ke thina noSiba. Siyabuya lapho. Kukhona konke. Kodwa engikusho kuwena ukuthi lento uyitholile iyavikelwa. Lento uyitholile iyavikelwa futhi yona iyakuvikela. Kodwa ikuvikela ngoba wena uyiphethe ngesinono. Ngiyangizwa sithi musuvuma ukuthi kuzohlanganelwa eromini yakho njalo ngabothe. Futhi laba beze eromini yakho beza njalo bewugwetshe. Ngoba ikhona kambe yini lendawo yokufundela. Isho. Learn library. Learn library. Yes. Indaba ziyaphelele. Ileni yenzela ukuthi kuyofundelwa khona. Siyezwana bazalwane. Amen. Manje uma wena uzokwenza iroom yakhe yokuthulale kuyo uzoyenza ibe yilene. Sizobona usungena la ungenela namhlanje amahlombe ephezulu right ngifuna inkonzo wayithola kodwa uzongena esukuhamba kancane sifuna ukohlala ungakafiki ngisho esihlalweni. Yini inkinga? Usuke waguqula izinto ze-university wathatha ileni wazoyenza iroom yakho. Uma useyelene ukuthi uyalala elene ngoba eromini yakho awulala. Ngikhuluma nani njalo ntombi because nina la benifika la bese niyakhohlwa ukuthi nisuke emakhaya ubaba ethi awihambile intombi yami yolanda ijazi. Ivele ifika intombi yakhe iye ukulanda ijazi ilande ukuba inkinsela ifike sehamba seyilokhozi. Angikhulumi ngokwenzeka ezweni. Ngikhuluma ngomuntu esewumzalwane bese bethi abantu ababuka lithi izwi lenkosi sihaqiwe isiquke singakasofakazi. Ngikhuluma kanje because this is the beginning of the year. You can still decide. Siyafisa ukuthwala siye kuJesu kodwa asifisi ukuthi ingcolise into yethu. Kuthiwe nalo umzalwane walapha eGosheni buka phela iphi lento abayishoyo. uJesu uyamgcina umuntu. uJesu uyayigcina intombi. uJesu uyayigcina insizwa. Sizikhiphile insizwa sasikhipha intombi uzozibona mawusahleli zikhona nanamhlanje. uJesu uyamgcina umuntu kodwa ugcina umuntu ongqondo yakhe iguqulile. Because once ingqondo yaguqukwa ila ekwazi ukunikela kahle kuNkulunkulu anikele ngomzimba wakhe. Phela ukwazi ukwenza ngomzimba obolekile
uyakwazi mhlanjeni ngiyancenga bazalwane nikelani imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo ungabi ingcebo. Uma abantwana bakaIsrayeli bezophuma eGibhithe izwe laphuma kwathiwa thathani udlu elingenasici. Angithi kusikuthi iwudlu elingenascratch elingenalutho. Lelo udlu okuzothi uma lihlaba igazi lalo niligobe ekhothameni ukuze ngesikhathi ingilosi ifika ilisibona igazi lewudlu ingabhubhisi leyo ndlu besiyadlula ngoba benikele ngewudlu elingenasici. Leli wudlu lalubani? Leli wudlu Kristu. Izwi lenkosi asinayo umpristi omkhulu wehle ezulwini wadabula amazulu walingwa njengathi kodwa yena akasenzanga isono. Imakho-ke lithi izwi lenkosi nathi asinikele umzimba wethu ube umnikelo ophilile nongcwele. Uma siyibambile lenkonzo, unfortunately bazalwane, we are not preaching the prosperity. Ayikhulunywa indaba ye-prosperity ukuthi uma ngabe ola kuzokwenzeka ukuthi we can't preach prosperity because uJesu value prosperity. Uthi mayikhuluma uNkulunkulu ekhuluma noJeremiya ngeplan enhle ngempilo yakho, not to harm you but to prosper you. So that we don't have to preach it prosper. Ngoba ngesikhathi sesikuNkulunkulu automatically we qualify. Are you with me? Shumayela ngayo i-prosperity yodwa. Qaphela ukuthi khona inhloso ngezilapha. Uthi uJesu, mina Jesu ngindlela ngeqiniso ngokuphila. Kuphelele kuJesu. Uma wamukela uJesu usamukele zonke lezi zinto. I-prosperity is part of ukuphila kithi. Angikwazi ukuya emsebenzini ngihamba ngeenyawo nansi imoto ikhona kuJesu. Angikwazi ukuthi ngisebenze ngingenayo indawo la ngihlala khona. Ukhona umuzi kuJesu. Wena yamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Uthi uNkulunkulu ezwini lakhe I will provide all your needs. So that there is no reason whatsoever to single out izinto ama-benefits atholakala kuJesu ugijime ngama-benefits uye kumnikazi wama-benefits. Asinikele impilo yethu kuKristu, sinikele kuye iwumnikelo ongenaso isimelelo. Lakhona bazalwane mabuye bantshontshe khona lezi zinto lokunye ngathi kuso-appetizer kuMasayi angazi ukuthi anezizizane ngishaya ugodwa nje ngalesikhathi wenze njalo awusendwele lo mnikelo unikela kuNkulunkulu ngoba usunephunga elizodala ukuthi uNkulunkulu whatever okukhuluma naye angakuzwa kuvinjwe iside and other stuff ezisetshenziswayo. Emini nawe ungamthola uJesu. Emini nawe ungakwazi ukuzizwela lempilo. Uma impilo
yensizwa impilo yentombi ikuKristu akekho subjected ekutheni isinqumo nesinqumo asithathayo kufanele abone ukuthi siyahambisana yini nomngani wakhe. Khona omunye umzalwane wafakaza ngimusho ngokukhona bathi ngisho i-laptop yakhe iyakhona kusho ukuthi izifakaza i-laptop yakhe wathi iyakhona ukuthi alithole ngithuba lokuyiboleka i-laptop ngiyibone ukuthi kodwa kwakusho umzalwane ethi ngisho i-laptop yakhe iyakholwa. Kusho ukuthini lokho? Impilo yami yonke ngisho la izwe lihluleka khona ukuthi noma ngingashongo ngizo-emaila, noma ngingashongo ngizo-Twitter, noma ngingashongo ngizomboxa, kuthiwa nokubhoxa ku-Facebook. Noma ngabe impilo yakho uyahluleka, uJesu akahluleki. Uma umuntu eza kuJesu, uJesu uyamsiza. Uma insizwa iza kuJesu, uJesu uyahundula akhiphe azayokhipha ngisho umnyoluka wesono ensizweni. How? Bonguze sihleli phansi. Call me sihlale phansi. Ungathi ngisho ngoba ngime epulpiti, fortunately ngake ngaba insizwa. Ngamukela uJesu nami ngiyinsizwa. Engaguli, elayithile mayisho, enazo zonke izinto zokwenza izono kufanele zenzeke. But uJesu wayisiza impilo yami. Namhlanje ngicishe ngikhulume njengo David ethi sengimdala angikaze ngimbone ukaJehova ehlulile. Ngisho ngempilo yami. Uma impilo yomuntu kuKristu Jesu iphephile, uthi okholwa yimi noma efa wuphi. Kanti okholwa abanye uJesu uma eke wafa kuphelile. Nokufa kukabili. Kukhona ukufa kungakafiki ukufa whereby umphefumulo uhlukana nenyama. Kukhona ukufa kokuthi umuntu akanaye uNkulunkulu. Ukungabi noNkulunkulu kukufa. Lithi izwi leNkosi sasifile ezonweni. Ngesikhathi usesonweni wenza izono ngoba kaNkulunkulu you are dead. Because uma kufika the physical death sekuyi-confirmation ukuthi uyisihogo sangempela. Usuyela-ke esihogweni nobonana nobaba wakho uSathane. But uJesu usavula izandla uthoza kimi noma izono zibomvu ziyoba mhlophe njengoboya bezimvu. Ithuba lakho lelo lokuthi ubongenayo uJesu, wamukela uJesu ukuze ukwazi uku-experience lento esikhuluma ngayo ukuthi impilo ekuKristu Jesu iphephile. We have seen abanye befika, angazi ukuthi phela ne-degree ngazi ukuthi u4 years. Kana bakhona abanye abazenzelayo ama-extensions athi ayizoyishaya nje within 6 years here. Kodwa kuphume ne-BA, Bachelor of Education. 6 years, kodwa abanye baphuma nayo within 4 years. Laba 6 years ngithi kwenzekile khona amamoduli abhalwa kanti ukuzimalala kade ngeke akafundanga mhlawumbe siqamba amanga yofuna zonke izinto. Kodwa abanoKristu Jesu, we have seen them passing in record time without ama-struggles. Khona umuntu umfana onyinsizwa niyayazi umlungisi athi bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu angiphasi kanzima, angistruggle isho ukuphasa.
Angithi niyamazi. Nginikeza wena-ke ithemba lokuthi uma uKristu Jesu konke kuyenzeka. Akusho ukuthi uma ngabe unoKristu Jesu empilweni yakho uyiphatha. Kodwa uma unoKristu Jesu empilweni yakho, you are the man. Sesiyakhuleka siphakameni sikhuleke igama leNkosi uJesu. Benginika wena leli thuba lokuthi ungakaze wamukela uJesu empilweni yakho, yithuba lakho lelo. Gijima uze ngaphambili. Angeke ngicibezise-ke abazalwane, isicibezane abazalwane cha. Umbone ukuthi uyamdinga uKristu Jesu empilweni yakho, woza ngaphambili ngikukhulekele ngegama leNkosi uJesu. Uma sonke sesimamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, sizovala amehlo ngikhuleke ngegama leNkosi. Baba wethu onamandla, emini uNkulunkulu ongcwele, libanikile abantwana bakhe izwi lakho. Baba, niyasiyala ukuba sinike